Cha phela manje ayikho esiyenzayo siyezilana. Okay, siyama ku Prince Edward khona omunye emakateni lo kade la ofaka ubusi ke lo kade la yena laqala walwa yedwa elwa namazayizayo awemele akayobhala lapha okay faka ubusi ubhala la ngoba zamaqoqo unyorenki hola obana bakhona basele okay ababhasini ubani okhona woza ka uzobhala ngoba ubani omunye cha khetha umuntu oyedwa woza ngapha phela sihle okhethiwe uyobhala lapha yani ikuphi la ongavanga kukhethwe khona ubani uCross Street Cross and short ubani cha ulapha ku Victoria bazothi bese mina bazobonke bazoripota kumina ayeke kanje lalela okay all right yeah seqedile nanku supervisor uyakhona adlani manje uzobamba supervisor bayamthethisa ngokuphalwe all right my comrade akenlaleleke we my comrade akenlaleleke qina mama wephinifa qina qina we mama wephinifa qina qina we mama wephinifa qina amandla awethu okay my comrade asibambeni la manje sesikhethile ikomiti ngicela sizolimemeza lana ke emakati noma ngumakati sokubona okunye masesidlula webafuthelelana imani phela imani all right alright ngicela buyele kimi ake okunye ke alibu uEdward bo awabhala uPrince Edward kambe wena okhethile bafowethu lalelani ke sine media manje eqaphelana ukuthi nithini ningave nikhulume ngathi sekineyini lokuzela yabo lalelani ke sizocela ukuthi sibize ikomiti nilazi emva kwalokho sesiyakohlala phansi ke nekomiti masuka lana nje lizohamba liye office ngoba kufanele siplane yonke into beze namakopi ama-ID abo khona namhlanje beze namakopi ama-ID abo umuntu ongena copy ye-ID asheshe aphume la kungeno nekopi ye-ID ngoba izayizayi siyazelfoni la alright so ke la sinoMansele uMazandi inside waza ngapha ke eMazandi hlehlani ke nibaboneke ngoba nibabone manenza nje hlehlani Mansele ehall
omhle umuntu angazi ke sengiyaqedela omhle umuntu woza ngapha mhle hayi sinama-million isikoma omhle alright ake sihlehleni kathi bezokwazi babanye nabanye hlehlani bafethu hlehlani omhle bese kuba uEunice indawo Eunice uhlanzeka usandi kodwa maninda qondani la qondani hayi ula njengoba simile nje mani njengoba simile bese kuba uCross funiwe Finland we kanti ngizofika lento bese ngibongile nje kuthiwa awukhethwanga Julia man indawo Julian Nontombi we kanti ngisenkingene ngaka Alice Zibuyile Mvubu Westpark we Mvuyile uthule kanje alright eNew Rank Sihle Mbambo awukithi umuntu wesilisa ayizosebenza ke le committee nembokode yodwa eyabantu besilisa bayadayisana manje woza la nakho bese kuba Leopold Zandile Gawushe hayi phinde wathi kuba nentshetshana kuyafiwa ke Victoria Madlamini Mzila Victoria against ne Memela Prince Edward Zinhle Tshangase okay seliphelele ke committee bathi okay emakateni ubusi lo shilo nje ube emakateni Grey Street ubani uGrey Street baphi emakatini ase-Grey Street obani ubusi unonto wesinonto Okay, makatini busi. Nonto. Hey. Habe. Alright, lalelani ke bafowethu. Lalelani ke bafowethu. Lalelani ke bafowethu. La sithe uMangcobo bangamkhethi for the reason uzosicoordinate i-structure ngoba uyena obebiza lo mhlangano. Abamkhethile sithe akangangeni endaweni eyodwa. Akakwazi ukucheck ukuthi yonke amakomiti ayangena ayakwazi ukuyilungisa lento. So ke alright. Asenzeni kanjena ke bafowethu. Sizocela ukuthi abe khona umuntu onobhala secretary wenu. Uyayizwa lonto? Angazi ngibona nanga udadewethu umncane nangomzimba. Sifuna umuntu ozokwazi lento nanokuthi ayisebenze nango WhatsApp. Mangabe kufanele kube khona information ehambayo, ne-information efanele kuye emaphoyiseni, ne-information efanele kuye abameli. Kufanele kube khona umuntu nje ozoba hands on. Niyangithola? Kusho ukuthi benoMangcobo but they will work
kwi-structure nje sonke ukuthi basicoordinate angimazi nanesibongo ngisazomuzwa manje njani uGumede. Ya uZanele Gumede uzosebenzisa no-WhatsApp nje ne-group ukuthi yonke into eyenzekayo ku-association sifake phakathi egroupini, nathi soba khona egroupini. Nangithola? So injalo-ke ma-comrade, ngicabanga ukuthi njengamanje siqedile umsebenzi ebesuzela sesizoya e-office nalaba bonke abala ngoba isikhathi asinaso. Mhlambe noma bangeze e-office ngaba ngo-2 sebephethe lezi zinto zonke esizicelayo. 1, sicela ibe khona i-ID yomuntu, i-address yomuntu yala akhona kwi-strat siyayifuna ibe khona, siyayibona yasekhaya, eyasemsebenzini nayo siyayidinga. Bese kuzoba yini enye ya yonke lo sobe sesixoxa ke office ukuthi izohamba kanjani i-movement yethu. Udadewethu lo usekretary lo wenu sizomnikeza ke imandate benosihlalo ukuthi one office abasenzeleke yonke sikwazi ukuhlangana sonke, sikwazi ukukhuluma sonke, sikwazi ukuthi la kunenkinga khona sikwazi ngaleso sikhathi ukuthi hey ihlasele lapha namazayizayi afike lazodla umzini. Nangithola okuzayo kwesibili sizocela insizwe ezu-10. Niyangizwa? Angani noma bethiwa amasokenu noma bethiwa yini, noma iy'ngane zenu noma amadodenu, kodwa nilethe umuntu ozoba fit for ukuthi la emgwaqweni sihambe sibheka ipermit nepermit. Niyangithola? Ukuthi uba wena unayo mhlawumbe into esingayenza for now uqala into yethu ukuthi iqhubeke, singathola ama-receipt. Yabo mhlawumbe we donate imali yokuqala ama-receipt oba icommittee seninalo imali yokuqala sifake laba abantu abanama-receipt association iwona bazoveza ngamanje singakayiqali lento yani yelokhuze yekhadi. Niyangithola? Asilwi-ke namakomiti asemgwaqweni. Nezwa ngoba sesu-association asingalwi namakomiti asemgwaqweni ngoba wona azoqhubeka enza umsebenzi wawo, kodwa nathi owethu umsebenzi mabengawenzi sizowuqondisa thina lo wethu umsebenzi. So ilokho nje kakhulu bafowethu, njengamanje thina esijahile ukuze makukhona into engene enkantolo ingene nge-structure esi-official, ingavele kuthiwe nje kwasuka kwahlangana abantu nje babuye bahlukana. Akube khona i-structure nje esi-official esizothi masithi manje siregister i-case siregister nge-structure ukuthi bona laba babamba umzabalazo wasenkantolo banabantu ngemumva ababalandelayo nababasupportayo. Niyangithola? So-ke mafowethu kulawo ma-slips esizowenza njengamanje, nombani umuntu akenze sure ukuthi unaso islip anaso, so ukuthi makufika laba sicela-ke abantu abawu-10 so bathengela ney'mvubu eziwu-10. Phela sidlali la, sizobathengela ney'mvubu eziwu-10 ukuthi mabe kufika nephinifa lakho nje bathi ukuthi 1-2 ayeka leyo president so bese ibone lezo mase ihamba kahle. So bafowethu lalelani-ke kusukela namhlanje-ke njengoba sisuka la manje sithe siyaphi soyakhona kuphela asidluli siyakhona. Ubani umnikazi walela bhilidi? Alright, lalelani-ke masifike emakatini sicela indiya bese sizosho ukuthi yini lesifuna ukuyikhuluma naye. Ngeke silishaye, ngeke silenze lutho, sizonikeza nje ukuthi this is what we want. From today as uthi kuno association that is going to regulate
ukusebenza kwenu ngendlela ecorrect. Amandla. Adilisa umyalezo nakwaba bakudweba ngabafana bagqibele kule weekend.